Ngikhulele ekhaya elicebile kakhulu, ikhaya elisebhizinisini ley'nkomo. Iy'nkomo ekhaya bey'gcwele igceke. Mase kuthi amasimu asekhaya bekuwodala kwamasimu akhiqiza imifino kanye ney'thelo ey'phakela zonke iy'tolo zasemadolobheni aseduzane nathi. Ngicela ukukutshela-ke le khaya bekade sinomuzi omuhle oseceleni yosikwele, mase kuba noxhaka-ke loxhaxha lo rawundi. Kulo muzi-ke lona bekade kunensimu yakhona especially esidla ukudla kwakhona okufresh okusuka emhlabathini. Lo muzi unefenisha enhle ngaphakathi nangaphandle umuhle. Ekukhuleni kwami bekumina kuphela indodakazi yobaba wale khaya, umama esadlula emhlabeni. Ngithola yonke into engiyidingayo empilweni. Ngikhuliswa ubaba eyibambele yena maqotho ngezandla zakhe ukukhula kwami. Inkinga iqale ngale nkathi sekuqala kuba nenkinga lapha egcekeni ekhaya. Iy'nkomo sezifa, isibalo sey'nkomo nje siyancipha, iy'nkomo ngenwa izifo, nani izinto ziyabheda nje. Ubaba-ke njengendoda ebhilivele emakhambini esiZulu, wabiza umuntu wesiZulu inyanga phela ukuthi ayizoqinisekisa ukuthi imfuyo iyanda, iyazalana, iyagcwala. Hhayi-ke ifike-ke inyanga, hayibo, ey'nyangeni nje besekucacile imfuyo isivukile ingasaguli, sey'khulelwe nezinye iy'nkomo. Sehlika-ke istress sikababa. Ngicela ukukutshela-ke ukuthi hhayi, nami ngiyazizwa emzimbeni, ayimana ngikho right, yabona nje ngina-morning sickness, nginani, ngibe ngingenasoka. Hhayi ngelinye ilanga-ke bafethu ngizizwe nginama-cramps, ngibleeda, ngigijimele kubaba. Baba ngicela ungise esibhedlela because umuzi wasekhaya nje usemaplazini, it's far from everything. Ngicela ungise esibhedlela, ngizizwa kanje, ngiyacrampa and I am bleeding a lot of blood. Athi ubaba khululeka mntanami, uyabona nje wena usanda kuqala ungena esikhathini nje, vele le khaya kunjalo. Umthetho wale khaya noma wakho bekanjalo, ubekavela nableed kakhulu ophathwa ama-cramps. Ubaba anginikeze enye into athi angiyiphuze, athi ngizozizwa ngcono. Hhayi ngithi mengiyiphuza vele lento ngizizwe ngcono. Athi ubaba hayi vele isidalwa sale khaya ukuya esibhedlela ngeke kwenzele lutho, kuzovela nekwenza izinto zibe worse. Ngibe ngcono ngempela emva kokuphuza into engiyinikezwe ubaba. Kodwa lento le beyiqhubeka njalo ingayekile. Sengiba nemicabango ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngomzimba wami, why my body is failing me. Ngicela ukunitshela ukuthi nje ingiphatha kabuhlungu lento yokuthi angijola, anginasoka. I have no interest emantombazaneni, I also do not have interest ebafaneni ngokunjalo. Yini umzimba wami uzizwe kanje, ngiba nama-symptoms engathi ngikhulelwe. After that I bleed a lot. Ubaba ngitshela ukuthi isidalwa sale khaya. I started ngizama ukuthola ukuthi yini inkinga, ngigoogle and I googled, ngenza yonke into. Ngaze ngadecide ukuthi what if mhlawumbe kunomuntu ofike mhlawumbe ebusuku ayithathela isithelo, kodwa ngibuye ngithi awule khaya ngathi i-security tight kanje. Ngimna what if iwona nama-security, maybe they take advantage of me, and when they realize ukuthi ngi-pregnant mhlawumbe yangikhiphisa isisu. Lento ngayicabanga ubusuku nemini, ngicabanga igidagide engqondweni yami. I decided ukuthi ngifake amakhamera endlini ukuze next time ngifeel that way ngikwazi ukuvula amakhamera ngibone ukuthi maybe for the past 2 months or 1 month or 3 months what was happening kahle kahle. Next time mangabe sengigo through yona lento le, ngathi bengivula amakhamera bafethu ngabona ubaba engikhumula emakhamereni, nami umzimba wami uhleli lapha uginqikile ezenzela yonke into ayenzayo empilweni yami. I was so stressed. It's when I've realized ukuthi hayi man, umcebo kababa njalo mangabe usuqala ukutekateka, mina I know ukuthi I am going to feel that feeling. Sengihlanganisa u1 no2. When I confronted ubaba, wangitshela ukuthi bekathwalile isithwalo asithwaliswe iSulumane. So lesithwalo ke lesi besidinga ukuthi ukuze agcine umcebo la egcekeni kumele alale negazi lale ekhaya khona la egcekeni. Ubaba ke wavuma na ukuthi kahle kahle yonke imithi angiphuzisa yona ukuthi ngingamnemizwa for abantu bangaphandle, ngingamnendaba. So ubaba ke gcineni wathi the ball is in my court ukuthi do I crush ifamily yethu sibuyele
kaphansi ka-A lesingenamali khona esibroke sihlala endlini ey'dibhikile, or ngiyaqhubeka ngilala naye. Wena wawungenze njani? Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu kwanamhlanje. Isiyolala ibone netorini elandelayo. Mangabe kuwukuthi you are interested in buying our movie esi-out already, ama-banking details wethu akwi-timeline, you can do so. Mase ningakhohlwa-ke futhi ukuthi nihambe nosilandela on our YouTube channel Buzz SA, niphinde nisifollowishe, like, comment and share our content. Siyanithanda kakhulu.